Sanibonani mabukele emakhaya, igama lami nguzama intokazi yakabele, ephuza umkhomazi ephuza umzinyathi, ungangibuza ukuthi kanjani. Sesifikile manje siyisibani mida, sifikile sizonilethela uhlelo lenu, cela nihlale nathi sizohlala nani futhi. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe, like, comment and share. Siyakuthanda ukwenza kanjalo kwakho kuyoba intokozo kuthina. Babukeli sibhalelwe uningi. Wathi uningi unenkinga asefuna ukuyikhuluma manje. Useyenzile lento. Wayenza. Wathi manje i-wrong lento engiyenzayo. Angihambe manje ngiyoconfessa ngoba izongidla ngaphakathi ngedwa. Masimbuza ningi yini inkinga yakho? Uthi uningi ngilale nendoda kamngani wami. Engimthembe kakhulu naye ongithembe kakhulu kodwa ngithuke sengimbethe naye ingube yodwa ukuthi kanjani nama ngazi ngathi wow hayi kuyazwakala sase nathi sisibani imida sazama indlela ukuthi simhlanganise nomngani wakhe njengamanje kuzofanele sihambe siyozwa uningi ukuthi uthini ke manje asichazele yena kungachazi thina ngoba uthi sibani imida ngisizeni sathi thina kukhuleka somabizo basabele sizokusiza sisayekena njengamanje cela nambe nami ningasali endleleni asambeni. Babukeli njengoba kade ngishilo ngithi bheka endleleni manje eya kuningi sesifikile ke kuyena uningi nangapha eceleni kwami konke angibhalele kona angifuni ukuthi kube mina engichazayo kodwa ngithanda ukuthi kube uyena osikhulumela yena ngomlomo wakhe sizwe ukuthi uthini usiphatheleni yini lathi kuyona no sekwanele manje iyangidla sengiyenze kakhulu sengikhathele yona manje sengifuna ukushintsha impilo yami. Sawubona ningi. Yebo sawubona sisama. Unjani? Siyaphila unjani sisi? Ngiyaphila. Bengicela ukuthi uzichaze ukuthi uningi wakabani usukaphi? Igama lami nguningi ngowakamBotho ngisuka eHarding. Okay. Yebo. Okay ningi. Sizwile la isikhalo sakho ngalesikhathi usibhalela sisibani imida. Safunda i-email yakho sathola ukuthi ihamba kanjani. Mina bengize ngithande ukuthi ngiyichaze mina ngoba mina mangiyichaza angeke ngiyichaze ngalendlela wena ongayichaza ngayo noma ngayichaza ngendlela oyibhale ngayo kodwa kukhona lokho okuzosala efanele ukuchaze wena. Bengicela ukuthi isitori sakho usiqale ekuqaleni samngani uze naso ungasijahi urelax. Yebo sisi. Yebo. Sisi ngiyabonga. Sisi nginibhalelile. Yebo. Kwasibani media ngoba ngibona indlela enisiza ngayo abantu. Yeah. Siyabonga. So kwaba nento nami engidlayo andikade sekunesikhathi lento ingidla. Ngingazi ukuthi ngingasizakala kanjani. So ngithe mangibuka sisi ngibuka ngabona ukuthi okay abantu niyabasiza. Yebo. Ngathi nami ake ngibhale. La ke sisi ke njoba nje ubonile nje bangibhalile ukuthi nginomngani wami. Lo mngani wami umngani wami nje omkhulu siyazana nalomngani wami sixoxelana yonke into imfihlo zethu uyangisiza kokunye nje. So lo mngani wami ngase ngimthathela indoda njoba ngichazile nje. Yeah. Nakhona sisi ukuthi kwenze kanjani angazi. Indoda yangishela hawu sahlangana nje nalendoda ayangishela indoda lokhani iqhubeka ngiyitshela ukuthi kepha umngane nami ngathini mayengazi ukuthi senza lokho. Wathi naye angekaze azi. Ayisaqhubeka sathandana ke nalendoda umngane wami ngimfihlele. Kodwa manje ngoba lento iyangidla sisi le ndoda ingihehe ngento eziningi. Naye yena umngane wami masihlangene uyazi manje ngabe niyabangani niyaxoxa nixoxe mangabe niyabangani uthola ukuthi kunezinto yena umngane ezimjabulisayo empilweni wena akukho angathi nje ancompete. Yeah, ngiyabuzwa. So sisi uthe maye ngixoxela ngendoda yakhe nami ngaba naloko kuheheka naye ithe seyengishela ngacabanga lezi izinto engangizixoxelwa umngani wami. Okay, ngizothi ngazi mangizothi usibari noma ngizothi indoda yenu yini. Okay angithi ubhuti. Ubhuti uma ngabe ekuheha yizini lezi zinto akheha ngazo. Mina like empilweni nje ngiumuntu opatanisayo sisi. Yena uright. So ubengiheha nangemali. Okay. So nje angihehe ngemali nje into eziningi nje
nje zokungijabulisa nje uyabo sisi. Okay, ngiyakuzwa. Manje wena uthi usukhathele ukujola noSibara. Ngikhathele sisi, ngikhathele and lento ibhlungu ngoba umngani wami usaqhubeka nje uyangixoxela izinto ezenzakalayo empilweni, so kube ngathi ngiyamdabukela mina kanti angidabuki kade ngidlala ngaye sisi. Usamthanda uSibara, wenzakalani enhlizweni yakho? Hayi sisi, bengifisa mina nje ukuthi sivele siyeke. Niyeke noSibara. Umtshelile uSibara ukuthi yekani noma kwenzakalani, umtshelile yena? Hayi bengingakamtsheli sisi. Bengingakamtsheli. Isiphi isizathu senza ukuthi ungamtsheli yena? Nje ngiyabona sisi ukuthi bengikubona ukuthi mangabe ngimtshela nje mhlawumbe uzoba nalokho, mhlawumbe akusheshe yena azise kuqala. Bengifuna kube yimina engizosheshe ngiyiveze mina kuqala into. Yena abone ngoba naku sekuvelile ukuze naye abone ukuthi into wayenza ayikho right. Kodwa wena awakwazi ukuvuma ukuthi ulale naye ingekho right. Manje usuthi ufuna uxolisa ngoba nakho ubone ukuthi into oyenzile ayikho right. Kodwa enhlizweni yakho ngifuna ukunderstand ukuthi awusamfuni. Ngifuna lokho ukuzwa kahle ukuthi awusamfuni noma ngoba wena udliwa unembeza. Sisi angisamfuni. Angisamfuni sisi. Angisamfuni impela nje, hayi. Ngoba ngempela njengoba ngike ngachaza ukuthi wangiheha ngempela ngezinto eziningi mina bengingakwazi ukuzithola. Wangiheha ngaleyo ndlela. Okay sisi, ngiyakuzwa ningi. Khona into kawayibala uthe usisi uthe ubekade kuxoxela izinto ezenziwa uSibara ngempilo yaSibara nangothando labo. So bengicela ukwazi ukuthi izini lezi zinto abekuxoxela zona lezi ezikulidele ukuthi nawe ugcina usuthandana noSibara wethu. Isama. Yebo mama. Uyabona ngabe niyabangani. Niyaxoxa, nixoxe konke nje even okothando ukuthi umuntu ukuphethe kanjani ekamereni. Uya nje. So umngani wami ubeyana ngixoxele nje ukuthi yena uyakhishwa asiwe emahotela and nje ekamereni hayi umuntu wakhe shemayi uyayidlala indima. Uyayidlala indima. Okay. So nami ke ngoba ngiyazazi nami ukuthi ngifuna ukuqhathanisa ke mina ukuthi okay uthi uyayidlala indima kanjani ngoba ujabula umngani wami ujabula. Hayi. Mangithandana ke naye ke umyeni nomngani wami, indoda yomngani wami. Hayi ngifike nami ngiyithole lento eyatholwa umngani wami. Mase ngiqhathanisa hayi ngempela umngani wami ujabulile. Nawe uyakujabulisa. Nami uyangijabulisa ngalendlela umngani wami abezizwa ngayo ehleze ngixoxela ukuthi hey mngani indoda kanje. Ngoba mina phela mina lapha yana nami ngaqhathanisa ukuthi mina kusho ukuthi ngibe ngidlala ngesikhathi ngapha ngakumina. Nayi indoda ngempela. Ngase ngiyithatha ngaleyo ndlela. Hayi ngikuzwa kahle kodwa manje uthi futhi umshiye, ufuna umshiye kodwa futhi ukuqhathanisa. Okay, ngiyakuzwa sisi. Ngikuzwa kahle lapho. Khona okunye usafuna ukunabo ukukhuluma lapha ukuthi ngiqhubeke? Akukho sisi ukuthi nje phela nje bengifisa nje njoba ngibhalile ukuthi ngifisa ungihlanganise naye umngani wami. Ngizoxolisa. So nje into eyenzeka sisi ibuhlungu imbi. Because nabo uyabo nje abangani sengibonile sengifunde kuningi ukuthi abangani akumele umuntu akuxoxele yonke into qiniseni eyenzakalayo ngakwezothando ngoba egcina sekwenzeka lezi zinto sisi. So nje ngifuna ungihlanganise naye, angazi kuzongena kanjani kuyena, angazi. Manje menilala nomngani nendoda kamngani benilala emahotela ngaso sonke isikhathi? Besilala emahotela senze sure nje ukuthi mhlawumbe umngani akekho, uhambile, ugodukile nje kube yilona thuba esilitholayo lelo. Uthe ubuqhathanisa ngalesikhathi uyolala ehotela. Lo wakho uphathini ubethu kuphi, bekwenzakalana ngesikhathi ehotela? Hayi bengimtshela nje ukuthi ngisavakashela okhazini bami.
khona ukhazini bami abahlala ngapha ko South Beach. Ngithi ngisavakashela okhazini bami, ngiyabuya nje angabi nankinga ngoba uyazi ukuthi mangiye kokhazini so ngiya kokhazini, mangiya ko-anti bami nje angasho lutho. Okay, ngalesikhathi nilala ke noSibari. Benisebenzisa ikhondom? Yebo, besiyisebenzisa kwezinye izikhathi. Kusho ukuthi kwesinye isikhathi ke uyabona masowudidekile nawe sowusothandweni sisi thola ukuthi. Okay, ngalesikhathi ulala naye ke ungayisebenzisi kwesinye isikhathi. Uke wakucabanga indaba zezifo zocansi, iHIV, into kanjalo, lokho ukucabangile noma mhlawumbe awukazi ukucabanga enhlobo? Hey, uyakucabanga sisi, uyakucabanga, ngifuna ukuqamba amanga kodwa manga bese kulapha ya. Kuyaphela lokho suke sowujule ngalento soyenza manje, njengamanje. Ngoba ngiyakutshela ukuthi njengoba ngichazela ukuthi ikhondom besilifaka kwesinye isikhathi uthola ukuthi nje uyabo. Hayi, ngikuzwa kahle. Kuzomela ukuthi sithinte usisi. Singabuthola kanjani usisi? Usisi ngicabanga ukuthi ukhona kwezinye zezitolo nje khona la. Le ndawo esikuyona. Okay. Bengicela ungiphe inamba sethi kumthinta. I'll follow loudspeaker. Nganami. Hello mngani. Yebo sisonjani? Kunini kodwa ngulindile nje uqhamuka usofona ufuna ungigoqa uthini ke manje? Mngani nami sengibe ngashintsha phela. Woza ngalana ngilana elokhuzeni la kwaD kule park lelanga kaD. Ngikulinde khona mngani. Mona ke sidilana. Uqale lezi zinto zakho ke manje. Ngithi uyazi ukuthi manje sisendleleni. Hayi manje hayi. Mngani wami ncese mngani woza. Kube kuhle ukuthi sizohlala lapho, okay? Hayi okay sure mngani. Inkulumo yakho izwakala ngathi khona lebeni yakhona nje. Niwenze njani? Ngoba thina sazi ukuthi sizohlangana nawe kodwa manje kuzinkulumo ngathi benihamba. Ngenzile indlela yokuthi kube ngathi khona la siya khona. Ngiyizwa inkulumo yenu. Hey, usike ugebenga into yakho shothi. Hayi. Into yakho ubugebenga, okay? Asimlindeke. Hayi. Nango kumngani wami uyena lona. Hayibo. Ufuna futhi Mngani wami. izithindo ngamakamera. Mngani wami Uyazabhora ukuthi uthahlela manje wena. mngani bengizothi Yebo. Njani? Siyaphila sisi. Mngani wami lo. Ngiyaxaka amasehlela ukuthi wayi manje sithini ngoba manje ngimlindile lapha ya. Khona lebeni yakhona. Khona siyakhona mfethu yabo nje sengiphelile isilimani ngini ngimile. ncese mngani awufe ncese mngani wami. Namhlanje futhi siyophuma ko TV balo esizophuma ko. Okay, sisife. Siyajabula ukwazi mama. Bengicela ukuthi ngoba ihlale nginazo zimbili. Sithola indawo yokuhlala uzobe usezwa ukuthi uyakiphiki SABC. Sisife uthe ufe angithi? Yebo. Okay, igama lami nguzama wakabele. Ngiqhambo ngaphansi kweSibani Media. Sithi la sekwanele. Umngani wakho usibhalelile. Washo wathi kunento emdlawo ngaphakathi. Manje uthi sekwanele ngayo ukuthi abe nemfihlo afihle into efihlela umngani wakhe ebewusizo empilweni yakhe. Uthi sekwanele ukuthi abulale ubudlelwane bakhe nawe. Khona akukho serious kodwa futhi kubuya ku serious kodwa ngoba ukhulumile uzobona nawe ukuthi no akukho serious ngalondlela ungazuthuki. No ungazuthuki ngisacela ungisondelela kancane khona ne mic izoba seduze. Ngidlalela khona la. Ngiyabonga. Manje uthe ufisa ukukhuluma nomngani wakhe. Amthanda kakhulu. Angafuni ukuthi ahlukane naye. Njengoba senidonsile umngani benu. Ngingathanda ukuthi azikhulumele yena. Ngisathukile ke kodwa ukuthi umngani wami ungabe uyini le serious kangaka ngibizela wena la ngoba unayo inamba yami siyakhona uxoxa. Ngithukile ngifuna uqamba amanga kodwa ngicela ungimuze ukuthi uthini. Okay, siyabonga sisi. Ngicabanga ukuthi sekusona isikhathi sokuthi usisi akhiphe okusenhlizweni yakhe akhulume nomngani wakhe. Yebo.
ngiphinde ngibingelele umngani wami uFe. yami Fe ngize lana mngani wami ngilalela ngibhalelile abakwasekwanele. Wamfethu kunento engidlayo enhlizweni yami. Umngani wami omkhulu obongenzela yonke into. Ebesikhuluma yonke into. So mngani wami ngizokwazisa nje ukuthi kuko konke ke obongithembile ngakho. Mina ngijike ngakwazi ukuthi ngilale nomyeni wakho nendoda yakho. hayi wena ngicela ama-jokes hayi mfana ungayenzi leyo nto ungayisho leyo nto yazi unganosuka sinendlela kufanele siyithathe uzodlala la wayi ufuna ukudlala manje Fe ngithandanile naye ngoba mngani wami wangiheha. ngikhuluma ngobani understand ngilahlekile ke mina manje wani wena nje kakhulu ngicothi mhlawumbe omunye umuntu bengizosheshe ngizwe le wena umngani wami weminyaka engimethembayo so nje hayi ungadlali kanjalo. Ngisho indoda yakho Fe ngaheheka Fe yangiheha mngani wami. Uyabona njengoba nje ngize lana ngifuna uxolo. Ngifuna ungixolele Fe ukuze ubungani bethu buqhubeke. Ngiyazi vele ngeke usangithemba. Ngiyazi ngeke usangithemba mngani wami. Ubungisiza kuko konke ngixakekile kodwa ubungisiza mngani wami. Ungixoxela yonke into ngoba uxoxela umuntu omthembile. Lento mngani wami bengidla ubusuku nemini. Mangicabanga mngani wami nje impilo bengathi umhlaba nje ongiphelele mngani wami. Awuyibambe ningi awuyibambe onke manje hayi ngikhanda amathi liyaduma. Awusho yonke lento niyenza kuphi ngasikhathi ngikuphi mina? Ngisilima isikhathi singakanani nje kusukela manje bengiyisilima kanjani benenza kuphi? Benijolana kuphi? Ngizokuchazela mngani wami. Yo ngangijulisa ngeke sisi zami hayibo nawe. Hayi nina nidlala ngami yazi osinendlela thina serious kabi umsana udlala kanje wani lapha bhuti bamakhamera nje uzithini yini ngempela yini umngani wakho usibhalelile ngoba efuna ukukhuluma lento efuna ukukhuluma akadlali hayi ngoba mhlawumbe kukhona amakhamera ukuthi siyadlala. Uqinisile ngalento ayishoyo? Uqinisile? Besicela sisi usikhombise efonini mhlawumbe makuthi khona ama message ngoba umngani ubuke engathi akakholwa into engaba ubufakazi balento oyishoyo. hayi le yami uyayidlalela Ubani hayi angazi shuthi nami namhlanje ngiyolala endodeni yakhe ngeke phela yini lengakayenza ukuthi ezihambe endodeni yami kuyini ehlukileyo? Ngicela ungixolele Bzama mfethu ngicela ungixolele ngiyazi ubungithembile. No lena izuphela lana egcineni kuzofanele ebe khona sikhohlakala seseshende lakho leli indoda yami ebe khona uboyfriend wakho kufanele ebe khona naye ayingabe yethu sobabili ngoba kusewona vele yethu sobabili sekukhona omunye umuntu osekhona wesithathu. So manje isezophelela la uzofanele iphinde iqhubeke belando sisi ngoba ngeke ngize ngikwazi. Gcineni thina sinendoda yakho sizilima manje fanele gcineni sithole ukuthi sizilima kuboka wonke umuntu hayi izophela kanje never. Nayi message akusindoda yakho le akusinamba indoda yakho ungasho ukuthi umuntu yamazi hayi bobabili nje hayi bobabili nje angazi yazi Zama into evile ngiqeda amandla ayikho into engamethembi ngawo lesi sinento engamenzeli yona. Yabona indlela umoya wami ongizizwa ngakhona yebo khona ngakakholwa kodwa indlela engizizwa ngakhona ngathi ngiyahlephuka ngathi umzimba wami uyacuceka ngoba Zama mangutshela iqiniso uyazi unomngani noma bethiwa yini yenzakalayo umuntu oqala okhalela kuyena noxoxa naye umuntu osuke umngani njengayo sisi lona bengimthatha ngamfaka enhlizweni yami xoxa noma ngabe yini nenkinga ngijabule kunjani bengingazi sisi yabona njengamanje angazi ukuthi silinto uhamba kufanele silithathe njengamanje angazi kufanele siphume sishone ngapi and ngizombhekela obani. Wena iziphi lezi ndaba obuyixoxa lezi ezenze ukuthi azangenelele endodeni yakho? Sithi mina bengikhuluma yonke into ngijabulile mina othandweni ngihlezi kahle indoda yami ayikho into engangenzeli yona angishoti ngalutho anginaso ngisho isikhala sokuthi ngingathola umakhwaphena anginandaba nalutho ayikho into engishoda ngayo. So bengixoxa nomngane wami kuba indlela engihappy ngayo kwezothando financially yonke indawo nje ngoba kwayena ubefukulwa yimina
emphantweni wakhe yimini bengisuke ngiphambili ngimsiza ngayo yonke indlela ngithi ushoda ngani umuntu oqala bekhaya lami ayikho into besingayikhulumi noma ngabe yini ocabanga uzama ungayikhuluma nomngane wakho unenkinga right empilweni uyaxoxa naye so mina ngisazazi kumanje siyacabana kodwa ngiyayibusa ngizoshona naphi ngiqala omunye umngane uyazi umngane abukho emhlabeni vela abukho kodwa bese ngitshelisi ngimtholile umuntu so angazi ngenzeni angazi kunzima sisami inhliziyo yami ibhlungu yabo nje ngeke ngikuthola ukuphumula uFaith engalwamukeli uxolo lwami ngeke ngikuthola ukuphumula mfethu Faith ngiyaxolisa ngikusanganela wena ngiyaxolisa Faith ngisanganela wena yabona le indlela ongisangalela ngayo ngazi ukuthi fanele ngithini sisi yabona nje ukusuka kwami la sisi nyentodeni yakho mina mhlawumbe usuke ngoxela ngalo nami mhla ngambatha nendoda yakho yabona lena phela sisifanele igcinise kanje ngithi singabangani wena azidlelaneke amadoda ake qala ke mama nje ngiyaxolisa usho njalo ubona ukuthi iyona ndlela ezolungisa inkinga le sisi ake kuchashazwane nje makuchashazwa ngithi ungichaphazele nami izovela kanjalo nendoda yami fanele bazane mabe ngqobuzana babengqobuzana kodwa nokusala nami yendodeni yakhe phela sisi mina kufa anakho nosenginakho nami ngiyacabanga lokho oqala nje ukuthi mina sesishare ukufa mina naye angikwazi ukufa nakho kodwa senginakho nami manje kodwa yena uthe echaza mangimbuza ngendaba zezifo wathi ube condomizer nomuntu wakho sisi ubu condomizer yo igama yebo bengicondomizer sisami ubuye ungacondomize ngiphalazisa ngiphalazisa yonke into engikhulumayo kwakho condomizer nje lokho nje ukuthi angiphalaza ngihlanze hayibonini hayibo oneni ngambulala umuntu ngicela ungixolele mfethu ngiyacela uxolo ngeke ngikuthola ukuphumula yabona indlela engikuthanda ngayo angikhoni ngabe ngisongixolile nje sigameko lesigaka ukuthanda bengikuthanda impela ngiyazi kodwa ngazi lento ukuthi ngayirabha kanjani nami ngisafuna ukuthola indlela wenza amanyafiso kodwa manje angazi ngenzeni kuzoba nzima ngoba kumanje kwayena lo ndoda yakho lelo shende lakho benitshotshana nala ngazi njengamanje mangifika kulona fanele ngenzeni yazi angazi uma bekufanele untshela ngifanele ungangitsheli usungonile nje ngonela uzuno nosuku lami angazi masaqhubeka naluhamba futhi angazi senze lutho kodwa nje zama nginaso isinqumo engathi ngizosatha njengamanje kodwa khona akekho umuntu ukuthi usekufanele kuphele phakathi kwami naye kanje nani njengoba niphethe amakhamera lamadoda amabili ayadingeka shuthi wena uqonda ukuthi uzodinga ukulala nawo amabili lamadoda ngazi noma mhlawumbe mina ngingezweni ngale ya khona akuzokuzwakala ngalendlela oyibeka ngayo kodwa ngiqonda ukubuza lokuthi yena kungaba kanjani mina mangase thiwa mina nami ngiyolala neyakhe indoda engabuzwa lobuhlungu mina engibuzwayo noma mhlawumbe ngengigcine ngikwenzi lobo indoda yami ngiyayithanda futhi ngiyayethemba naye iyangethemba indlela engikhipha ngakhona ukudinwa kwami ukuthi yena engazizwa kanjani after ngitshela into angitshena yona sicela uphendule nombuzo sisi uthi wena ungazizwa kanjani mangase elale neyakho indoda wena ungamxolela yini umuntu olale nendoda yakho sisama ya ufe ngiyazi ukuthi kuzoba nzima mhlawumbe kuzothatha isikhathi kungathatha isikhathi vele nakumina ukuthi umuntu owenze lokho ngimxolele nakuyena ngiyazi kubhlungu kuzothatha isikhathi ukuthi angixolele kodwa ngiyazicelela angixolele noma ngabe isiphi leso sikhathi angixolele ngeke ngize ngimkhohle uve empilweni yami izinto angenzele zona ngeke ngize ngimkhohle bese kunithathe isikhathi esingakanani nithandana nomuntu kaFaith into yenu iqale nini isinesikhathi esingakanani besina 6 months manje 6 months cha ngikhona hayi nina hayi ngikhona shemuntu ngambulala angazi yabona njengamanje ngiyafisa ngathi abangazivi ngibe sewodini ngithole noma i-drip ngiphelelwa ngisho amandla nalento ekhulunywayo hayibo kodwa ukuthemba kwami mfethu ningi ngenzani ngicela ungixolele ngiyazi kuzothatha isikhathi Faith kuzothatha isikhathi mngani wami kodwa ngicela uxolo sengidlile lento angikwazi ukubekezela angikwazi izinja nathi siyizinja uma kunje bathatha amadoda izinja nabasifazane bayizinja unembeza awukho ngisho unembeza ukuthi hayibo lo muntu ngiyamazi kanje indoda yomngane wami kuphela yonke lento manje ngampela kuyiyona into eyiphambili ekuthenini uzulingeke naficane espacini senu nobabili noma vele into oyihlosile ubani oqale omunye mhlawumbe kulento ukuze ngizothola ukuthi inkohlakala ijule ngakuphi uyena wangiqala Faith wangeshela wawungekho ugudukile yeah nami lo wami wayengekho egudukile dad wangiqala ke wangishela ke engiheha ngezinto
Okay. Nananga lezi zinto lezi ke ngifike ngayibona ke lezi zinto nawo wawumane ungixoxela zona ukuthi ujabula kanjani mangabe unomuntu wakho. Oh Jesus. Wathi Ngifuna ujabula ukutshela kanjani? lonke iqiniso, ngifuna ukutshela lonke iqiniso mngani wami. Wathi ujabula kanjani? Nje sisikhona ukujabula mangabe unomuntu wakho ekamerweni. Uyabo kunezinto yawo nje uma umuntu wesifazane ozidingayo esendodeni ukuthi zikujabulise. So wayesengixoxela umngani wami nami ngahehwa naye lezo zinto wangiheha nangemali mina ngisebenzi ngiyaziphantela ngiyadayisa. So wangiheha nangemali ngabona ukuthi ke Kodwa ukhona into engincisha yona mina. Nakho ukuheha umuntu abantu basise kuthiwa bayizinja uxakekile ngaso sikhathi le nto mhlawumbe ifica nawe uxakekile. Yazi ukuthi abantu besilisa umhlaba ungaka nje vele bazi ukuthi banemizwa yabo esheshayo banje ngezinja kahle kahle. Kufanele eqine ngapha ngakona umuntu wesifazane. Wena ubungathi noma uthi uyabona ukuthi cha khona imali la uphiwe ukuthi nje nginayo umngani wami uzokunikeza into engiyifunayo ngoba ngisho ukuthi ucela ngivela ngize ngancisha kunokuthi uzuyifaka enkohlakala engaka. ngalutheka mngani wami ngalutheka nami ngaluthwa yize ngalutheka. Angazi ngivela amazama angazi ngithini angazi ngileni safuna isikhathi ile yokuxolelana nani njengamanje mina ngisadukile nje ngoba ngathi ngisephusheni ngathi akuyena uningi lo mngani wami ngathi mhlawumbe mina ngikwenye indawo ngathi angikho emhlabeni lophila obanye abantu so asikho isinqumo mina engasikhipha njengamanje ukuthi fanele ngithina ngazi angazi ngoba ngiphoxekile engakusho ngidumele leli gama lomngani nje ngiyaligcina namhlanje ngoba ngazi fanele ngithini ukuphoxa umuntu omethembileyo kangaka kufanele ukuthi ungibulelile mina ngoba kusho ukuthi shawuthiwa mina ngasasibulela umuntu mina nawe ngabe namhlanje umhlaba uyazi wonke phela umngani uthiwa nisuke ngigcinela imfihlo zeni nazana yonke into yeni eniyenzayo njengamanje akusebona kumngani endikliphi zowena sisizoyibona ke nawe ukuthi wenza njani angazi mina ya ningi ngiyakuzwa ke la mina engiyibona ngathi ngirong ngakuxoxela izinto ezithile lezi ezikhehile ngisacela ungitshele iziphi lezi zinto lezi ezifuna ukusiqedela umngani bethu omngaka into zini lezi ngizo kodwa zinombhede noma zinjani inhlobo angibhalansisa lapha yena wangixoxela zama ukuthi wena fe ukuthi umyeni wakho mawulele naye kunezinto enizenzayo embhedeni. So mina lezi zinto ngiziprovile ke ngizifike ngazithola lapha lezi bengingazitholi lapha kumyeni wami. Mina into engayibona kumyeni wami sishanje ngendlela eyodwa style esizodwa kodwa wena nje ngibonile ukuthi cha hayi impela ujabulile. Kabese nami ngavukwa ubusathani ngoba ngifuna ukuzwa lento oyizwayo. Sengivukwa ubusathani nami sengithatha le ndoda yakho. Ngoba banento ezifana abantu besisobabili. Nami wami unokwakhe nawe wakho unokwakho. Inkinga nje kulingileyo ilendlela eyodwa enenza ngayo waye ungakhulumi nomuntu wakho. Ngendlela efanayo. Othandweni uyaxoxa nopartner wakho ukuthi asenza kanjani kuyaxoxa othandweni. Yebo ngiyazi zama ngiyazi. Kushuthi kwaba isilingo wena fe kwaba isilingo. Kwaba isilingo mngani wami ngiyaxolisa. Ngiyazi kuzothatha isikhathi awuzinikeze nje ngiyazi mngani wami. Yazi noma ungathi abuphela ubungani mina ngizokwamukela lokho kodwa singakafiki nje lapha ubungani nophelayo ngisacela ngibuyisele into zami mandla ngoba manje akushuthi bekuvele kumsangano lobungani imali bengixhasa ngazo izinto zami bengunika yonke into wazithi wayinikezwa mina namhlanje ngicela ibuye mngani wami uyazi ukuthi indlela engiphila ngayo ngiyaphanta ngiyazidayisela Banga manje lokho ngaleso sikhathi ngicabanga ngakho. Lokho bekuyifanele ufanele ucabange ngesikhathi wena ugumula umbatha nendoda yami. Uzozama ukuthi obavele sekuyiboyfriend wakho nawe uhambe kuyo umtshela ukuthi ufe umngane wami bengisiza kanje ngicela ungisizeke njengamanje ngimnika into zakho ngoba uyayifuna. Ngiyakutshela ke ukhona indoda yakhe ngithi ayibona inemali futhi nawe yakheha ngayo imali shona khona. Anginayo inkinga mangabe ngizobuyisela into zami ukuthi uyithole kanjani kodwa bese nginika nje solution okululana ngoba ngathi niyakwazi ukunikana izinto emakhoneni shone khoneni futhi uyitshela ukuthi hayi ngigaxeleke manje ngicela ukubuza fe khona ngikubona ku wrong ukuthi nikhokhisana impahla kodwa bengicela ukubuza ukuthi ngabe izini lezi zinto lezi uthi akayibuyise owamenzela zona noma wamnika zona owamsiza ngazo bese mina into nento mangishintsha umbhede sengizothenga omunye nginikeza yena ngoba ngiyamazi ungana mthule kanzima kanjani
impahla nje suke ikhona endlini angilahli futhi angisuke ngachithi icala ukuthi ngimnikeze oba mhlawumbe ngimenze injani noma kanjani nami ngisuke ngisakuthanda kusenhlizweni yami ngimnikeze ngimnike ngoba ngiyamthanda ngiyamthemba so akubuye sisi amaningi phela amaphara ehlala emgwaqeni ngeke sisakubuyisa kuzoba izimali ke lapha suke eshoda khona mina ngiyafakela ngazi ngabala ngigcinephi nami ngoba vela ngene umuntu okwazi ukubalela umuntu kuningi wezami ukuthi nje sengavile ngibuye ngathi nami sengiyisilwane mase ngizobala yonke into mina bengicela ukuthi bandla ungakubuyi ungakulandi ngoba if ukulanda ngoba uchaza ukuthi isimo sakhe sithe ukuba nzima uyadayisa nathi setafuleni impilo yakhe izoshona phansi okungcono ke ukuthi anixolelaneke kodwa ngicela impahla ukuthi ungayilandi bandla ngiyakucela sazocabanga zami ukuthi angiyena umuntu oyisilwane mfethu angiyena umuntu onobulwane uyazi naye umhlungu obusenhlizweni yami engibizwayo engingazi ukuthi isiphi isinqofa ngisatha right now mhlambe ngisadinga ukuqala ngicabange ukukhuluma nje azi mawucasa ukuthi noma yini egcineni futhi izinto ezisolayo ngazo ngibonga ukuthi nje sengifike kulesi stage engikusona abade mina sinqomene mina naye khona lapha phambi kwenu nje ukuthi ukukhula kuyasiza ngikhulile manje so ngibona ngisho yonke into engisho into ukuthi eligcile ngaphakathi engabe sibhodla ukuthi kushawane kodwa sengikhulile ngisazenza izinto ezinjalo ngingakho ngibala yonke into engibalayo nje angazi nami ikhanda liyaduma mhlambe ehamba kwesikhathi izodlula lento angazi sisi kunzima sisaba kakhulu kunzima njengoba ngisho ukuthi ufe uxolo lakhe angilidingi manje ngifuna athathe isikhathi sakhe ayicabangisise lento ukuthi ngize ngiyiveze kanjena nje ngoba bekwenze njani nami sengidliwa unembeza angisakwazi ukuphila nalento fe sisi njengoba umngane wakhe efikile wabhalela kuthina wathi ucela uxolo wakhuluma nawe wakhombisa ukuzehlisa wena njengomngane wakhe kumele ukuthi umxolele ngoba uyachaza ukuthi uqhuzukile and amaphutha ayenzeka sonke siyawenza wena njengomngane ngabe uyalamukela yini uxolo lakho abesifisa ukuthi ulamukele uxolo lakhe ngoba uqhuzukile umngane sonke sihamba endleleni siyaqhuzuka wezami akaqhuzukanga sisi uyacabanga ukuthi akukho into ekuthiwa uqhuzwa njengoba balo 6 months nje uqhuzuka into okuthiwa mhlawumbe hayi bekade sikwenye iphathi sabuya sesidakiwe saganga evuka ngasekuseni bese ezothi uqhuzukile yabona abantu bakhuluma ngo6 months khuluma ngomuntu ukhuluma ngesithando sakhe la sisa akunalo uxolo mina ngizokhipha njengamanje njengoba ngishilo eqaleni ukuthi ngisafuna laba abantu boba uthube bekhona nabo fanele baza le nto ayingapheli kuthina and ukusuka kwami la ukusuka kwami nje la yendodeni yakhe sisi angidlali ke nawe ngapha ukuthi ngiyokwenza ngiyocela phambili mhlawumbe ngiyothi ngena ngibe ngigumula nje sisingeke phela ngeke iphele kanjalo kodwa kusala nje uxolo lakhe lwami akazi ukulithola njengamanje futhi angisenaso isikhathi salento uyazi bengithi ngiyahamba ukuthi fanele ngishintshe inhlelo zami angazi ngenze ngoba bengithi ngihamba naye umngane wami shuthi manje muthi ushintshe inhlelo ngiyayishintsha inhlelo plus isimanje sifanele ngihamba uhambo lokuthi manje ngishawa umoya ukuthi uzobe ngishawa umoya nobani angazi lonile usuku lami uningo angazwa ngihamba kunasikhathi yonke lento mina kodwa bengicela mina ukuthi ungayindodeni yakhe bandla ngiyakucela ngifisa ukuthi nixolelane ngifisa ukuthi konke kube right ubudlelwane benu uphinde bulunge ngiyakucela ungayindodeni ubudlelwane bethu fanele uphinde bulunge okusho ukuthi ke sizoba nikwazile ukuthi ningifonele unayo inamba yendoda yami yena lo senayo boyfriend yakhe nginamsho unayo akeyifonele elethe la ezofika naye neyakhe sihlale sibobofola ngale kwakho afike naye neyakhe sisi akafike neyakhe le anayo bese fika nomakhwapheni wakhe lo indoda yami ngiphinde ningifonele nje babade ningifonelile futhi ngifuna bafica behle labo bathathu la ngizokwazi khona ngiyabunxola noma ngimxolile fanele thina siyilima nendoda yakhe sizwe bekhuluma la awubona mhlawumbe lapho ukuthi kuzoba khona umngozi mhlawumbe egcine kushawana hayi ke sisangihlanganisa niyobothi nenza njani papa yini ngigcine ngingacaciselekile la ningi ngicela ungiphendule kuleli side leli lokuthi uzowalanda yini amadoda akho noma uzokwalanda ilapha engisele khona ngoba ngifuna ukwazi hayi ngeke ngize ngikwazi ukwalanda fe mangilanda laba abantu kusho ukuthi phela la kuzoliwa kochitheka igazi la kanti mina bese ngiyenze ngokuyilungisa lento mangibiza wena awucabanganga lokho sikhathi wenza yonke leyo nto okusho ukuthi ke nami ngiyaqhubeka kezama ke nokuthi ngiyendodeni yakhe phela umuntu mayejezisa ukulunga komuntu sisi sengizamile nje ngayincenga inhliziyo ngayincenga ngiyakhona endodeni yakhe ngithi awufuna ukwalanda amadoda akho uma uthi weze la
ngiyahamba ke. Angiboni isithando sami kumqondo omuhle kodwa lo. Sisiphela yakho indoda ibiseduze kwakho simine yami elaliweyo elale nanangu Clef. Papa Oh, yini? Angisafune lutho ngiright. Ngiyakholisa umoya. Yazi Umoya, right. sis. Angifuna kuzwa lutho lapho. Ima fe. No. Ima. Hayi. Tama, Yebo sisama. umzwile umngani ukuthi ukhulume kanjani. Ngimzwile sisama. Wena yini le eyenza ukuthi kube nzima ukuthi ulande labantu bobabili noma wena uhamba uyokhulumisana nabo endlini ongcono. Mhlambe kube khona indlela ozokwenza ngayo ukuthi igcine ingabanga nkulu lento ngoba ufe ubukeke ngazuthi impela uzoyithatha benkulu. Sisama. Angazi ngenze njani. Kodwa kunzima ukubahlanganisa abantu besilisa. Yeah, qinisile. Abantu besilisa amabhubesi, uyibhubesi eyedwa mase ubahlanganisile. Kokwenzakalana. So ingakho nje ngivele ngapha ngakufe ngoba bengifuna ukuthi lento siyilungise kuqala noma ngabe iyavela ngalena kodwa ivele seyinobulungiswa yena esewuhlisile umoya. Kodwa ucabanga nje manje nje behambile ukuthi mhlambe unamanga ukuthi uyelana nendoda yakho ngokumazi kwakho ngabuya khona ngempela yini. Angazi sisangazi. Into azobe yenza kusukela manje ngeke ize ngimblame uzobe yenza isokudina. Into azoyenza nje kusukela manje. Shuthi engayenza. Angazi sisangazi. Wena ke kuyo yonke le nkulumo le. Isiphi isifundo sifundile? Ngifundile isifundo sisi. Nanokuthi nje uyaboma niyabangani. Kwesinye isikhathi akumele nixoxe kuze kufinyelele nasezintweni nje zasendlini zama boyfriend. Ningaxoxa nje okunye njengabangani. Kushuthi ngibelula ngihehekile. Kuthi nje ngibelula kakhulu sisi. Leli phutho lenzile shuthi fanele wenze shothi nalenze ngelinye ilanga. Hayi ngekuphinde sisi ngeke kumele nje ngingasaphinde ngempela. Ngingasaphinde and nje ngixolisa nabanye nje amanye abantu besifazane. Imbi lento eyenzekile imbi. Impahla okay. Angaloke ngibuza kakhulu. Okay ngiyakuzwa sisi. Babukeli, nizwileke udaba ukuthi lihamba kanjani? Nizwile ufe nezwa noningi ukuthi uthini. Asazi ukuthi iyozala Nkomoni kodwa simisele thina ngokuthi sifike esiphethweni sodaba labo. Nikhumbule njalo. Nansi ingozi inkulu. Musa ukuxoxa izindaba zasekamerweni nomngani. Indaba ezasekamerweni ezasekamerweni ngoba waxoxa angena amanzi endlini. Ingozi leyo uzophapha musuka enye indawo. Ngiyakutshela ICU izokulandela. Ungakhohlwa subscribe, like, comment and share.